Alright, ngiyabingelela igama lami ngoSiphiwe Ngantombela bafethu ngicela nje ukuthi umuntu uqale ungena kuleli cast cofoze usubscribe button ukuze ke mhlawumbe uzothola okuningi okwenzakalayo kuleli cast. Bafethu leli cast liyafundisa liyasiza abantu ezinkingeni abasobe bebhekene nazo ukuhlukana nje bafethu kwezimpilo ukuhlukana kwezimo abantu ezibahlaselayo. So bafethu siyacela kakhulu ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ngoba akumoshi idatha akumoshi ngisho i-airtime. So nje sukuyibeka nje emathubeni a right nje nawe ngokwempilo. So njengamanje ungakhohlwa ukulike ucomment ukushare comment abafethu asikizi kuyasiza kakhulu thina njengosibone nje singoboy boy. So kuyasiza ukuthi sikwazi ukuthi sibone ukuthi udaba mhlawumbe mangaphelanga noma mhlawumbe maliphelile kodwa mhlawumbe aligculisi wena kumele senze kanjani ukuze mhlawumbe udaba ligculise wena. So njengamanje makhohlwa bafethu nangelilodwa ilanga udownload i-app yakwa EasyBet usebenze uhlele ekhaya nge-smartphone nje download i-app EasyBet app beje lapha ubhejele ibhola udlala amabhano udlala ama-game udlala ama-fruit uzenzele imali nje uhlele ekhaya ngaphandle ukuthi uvuke uye emsebenzini yotohoza. Ngicela nje kakhulu bafethu ukuthi uqinisekise ukwenza kanjalo. So njengamanje unodaba la esifisa ukuzolungisa la lika nangu sisi kade wayesengibhalela bafethu kodwa ke sothemba ukuthi ke udaba lakhe siluza ukuthi mhlambe luthini bese sihlala phezukwalo. Sawubona siswami njani? Ngiyaphila bhuti njani? Siyaphila seswami. Ya ubani okwaba udaba obunendawo uhlala kumnye ngamanje? Igama lami ngoNomathemba waNtombela. Ngihlala eNtuzuma nje. Ibhale namhlanje ngoba nje ngikhathazekile ngempela. So into enzakalile mina la umuntu engithanda naye uSiphiwe wakadlamini. uSiphiwe sithanda naye iminyaka nje eminingi ewumfana nje sithanda naye from esikoleni kahle kumnandi nje siphathene kahle nokhuzana kwasho ukuthi mhlawumbe wasathola netoho elithile lapha umsebenzi wakwazi usayofika ekhaya zokulobola. Umuntu nje vele ubesuka emakhaya wafika la ezosenza la eThekwini ke phela so njengoba umuntu osengalana full time se wagcina kwazi ukungilobola mase ngilobolile ke uma wamukela nje imhlobo bekhaya umuntu wesilisa khona. So bangabe semakela uma ekhaya kanjalo ke then ke ahlale kanjalo ke asilobole ekhaya vele wahlala nje umuntu nje iminyaka nje phela sihle naye ekhaya. Manje sengixaka ke manje ke hawu okay salana kahle kumnandi ekhaya nje benza ukuthi ethumele ekhaya emfanele uthumekayo wenza ukuthi nje ekhaya esiza makufuna kusiza lapha ekhaya. Manje ngiyacela nje ukuthi hayi ubeqala wakubangasa umuntu umbinje ngingazi ngenzeni kuyena. Mangabe ngithi like mhlambe mangabe mhlambe ngithi mhlambe sifuna ukuqonza kamereni umona umuntu nje hayi akathandi namhlanje ayikhuluma wakho but into engixakayo uma kade ehlale khona ngesikhathi la ekhaya. Ba manje sewuna kuqhamuka nje manje usenokungishintsha indlela ngi-understand. Wavela nosilebe weekend edluleke hayi umuntu wangabuye ekhaya. Wangabuye ekhaya mina ngisemsebenzini ngiworried ngaye ngiyamfonela akafuna ukungiphendula ukuthi kwenzakaleni la. Angazi impela kwenzakaleni impela ukuthi ngixabane naye ngoba kwenze njani. Yabo nje ayingiphatha kabi lento ngiphatha kabi ngempela ngoba ukuthi mhlawumbe khona mhlawumbe into ayithola efonini mhlawumbe message ethile noma yini kodwa nje uvela umuntu avele nje angishintshela ngenza ngalutho hayi nje ngempela ngiphatheke kabhuti ngithi mhlawumbe ngibona mhlawumbe umuntu okwazi ungilekelela ngibona ukuthi sizabake abantu mhlawumbe nami ukwazi ungilekelela kulesi situation engibheke kwayo. So ngifuna ukuthola siswami ukuthi umfowethu unabo nabantu bakubo into kanjalo ngoba ngisho nje bhuti wafika nje ubhuti la ezofunda esikoleni angaze ngiye kube nasemakhaya but nje ekhaya ngicabanga ukuthi nje ngifanele into engekho ngoba vele angaze mina ngiye ngale emakhaya sidala futhi angikwazi nje nakubo so manje angiboni ukuthi khona umuntu okhona ayikho umuntu akangibeka ke nathi nangu umuntu engimaziyo but mhlawumbe into engiyaziyo bafana siza ngale emsebenzini kuphela. Kanti umalume abayizolobolo ebathathaphi ayabo angifunda uqama manga ngibuze eminingi phela uma ngabe into bani mangabe thusi yalotsholwa ke phela Nkosi yami ungaphindisa inkomo emuva. Cha phela angithi phela kumele ube nalo ulwazi lokuthi omalume uqhamuka apha kanjani ngoba igcineni ngoba phela umuntu ohlala naye full time yabo. Yebo but nje kodwa yabo into enzekile ngibona ukuthi mhlambe umuntu ongasesikhosini vele umuntu engimazi vele ngisafunda esikoleni nakithi vele so vele ngimuntu esevele sengimazi ukuthi umuntu othembekile kumina even phela vele wayesho la ephuma khona bekuka malume wakhe and akuzwanwa and ngasumalume wakhe okhona swashona so manje ngabona ukuthi hayi vele lento engabe ngisayilandelela kakhulu vele ngoba umuntu obese vele esengala kakhulu ngoqaqashene nami kudala wasesehlala ekhaya ngoba sengilobolile wasekhuhlala ekhaya wanesizeya kahle ekhaya. So ekhaya uhlala ngaliphi ekhaya? Uhlala ngoba walobola vele ekhaya ngithi akho umuntu uma ngihlala noma mina kuphela ekhaya. Yebo so nje waseke ngacela uma ngamcela uma nangumkhwekela usekhona vele ekhaya akho umuntu okhona ozokwazi usisiza silekelele nangubhuti okhona ogada nasekhaya ngoba umsebenzi kwamanje umsebenzi usamile emsebenzini kwamanje umsebenzi uqhamuka umsebenzi wakhe. So manje yebo yena so mina sengisebenza manje kakhulu mina ngisebenzayo so nje ilento engiphatha kabi nje ngifuna angikho nje umuhle emoyeni ukuthi umuntu ungafeyihla nanyaka emingaka. Umama ayasebenza ni mama? Uma akasebenza usemdala uma wami. Yebo ukhona ubujoba khona nje ekhaya. Yebo. Hey manje bakithi ingane ninazo ningana lo baba?
Usinobatana ababili. Oh yeah. Bahlala khona ekhaya. Yebo bahlala. Yini ubaba bashonaphi nabantu abadala bakini bakuphi? Hayi manje kahle ubaba abathandana naye manje washo umuntu osebenza kahle wasebenza wakhe ekhaya nje sahlala ababili kwasekhona ingane masehlala nengane ke nayo umkhwenyana wami. Oh yeah. Shuthi ubaba wakho njengamanje uyena osefana nobaba ekhaya. Yebo uyena nje. Cha ibandla kuhle kodwa uganele ukushini. Ya kuhle baba. Uthi phela vele abantu fanele lokushini abalobola mhlambe ngikho nje ngithi lo mfana nje ube umfana uphuma emakhaya. Uyabona ufundisekile wena impela ngifuna uqamba manga uhlukele abafana baselokishini. So ngabona ukuthi hayi angivene nje ngithathela umkhaya wami nje siphathane kahle naye. Manje okungiphatha kabi ngempela yazi mangicabanga ngempela akekho nje umuntu ongifonela efonini yami ukuthi yini le emciya ngakuthi asangaze ahambe. Akaze nje yaqala ngqa ukuthi impilo yakhe ahambe iweekend angabuye ekhaya. Manje umama umbuza yena umama ukuthi inkinga ikuphi uthini? Hayi manje uma uvena thina wayehambela edrobheni ngalolanga akazi kwenzakalani. Wafika la ufika impahla zakho lokhuzana umkhwena wakhe waseyahamba. So manje nje angazi ngempela siyabona umuntu engasisichitho umuntu ungazi ngempela umenzeni lento nje ngiphatha kabi ngifuna ukukhamba. Ifoni umfonela ukuthiwani uthini umfonela? Akayibambe incingo zami angani umblockile kodwa nje mangimfonela mina yabona inamba yami ikho nje ngeke mfone inamba yami ngoba vele manje inamba yami mayisi nje inamba yami uvena akaliphendula. Yabantu besilisa hey uzokhuluma nje umbuze nawe onolu. Hello Sipiwe. Yebo sabani. Yebo noma lokhulumayo noma akamsungane noma hayi yazi phela mina kahle ukuphi ngempela wesiPhiwe ukuphi mana kukhuluma ngayo ngithi ngisazwe okay inkinga noma wakho ngisazwe uma uhlakana mina ukukhulumayo nawe manje singaxayeka manje yini uma wenzeni ngilale phetsingizini ngilinde chazela yebo uma wakho kubuye ngathi angifunda phakini so ngabisa ukuthi ngivele ngihambe yini yabo ngoba ngabona angifuni angazi angikho noma arrange isoka noma ngicela ukubuza ukuthi mina uyimaka angithi mina ngumfazi wakho yini ukuthi ubeke phansi la uhlale phansi unomanga ngoba kumade hleli naye vele ngithatha ufike usho ukuthi kwenzakalani ubuze kwenzakalani yini uvene wenze njalo kumina yini ekuhlule ukuthi sikhulumeke phela kulungile uvele unyamalale nje ngingazi kwenzakaleni angathi ngifile noma kwenzakaleni manje ucingo lami futhi wolubamba ucingo lami ngoba sengifona ucingo lami ongalazi usuyalibamba ucingo. Hello ngicabanga ukuthi ukhona dala endlini. Yini namathamba yini namathamba ufunani la wena ufunani awukhona emsebenzini ulandeni yini
Niyenziwe nini?